Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lithuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Ngeviki eliphelile, EFF isazisile ukuthi bayovula a case against Operation Dudula. Bayivulela specifically i-leader Operation Dudula uZandile. Siyenzile ivideo sababona impela bekhuluma ukuthi bayivulile icase, kodwa mangithi ngingena ku Twitter yaziwa ngeTwitter, ngizithela lapha kwevideo yakho uZandile Dabula ethi nayo uyovulela i-EFF icase. Ngase ngiyaxakeka ukuthi kahle kwenzakalani. Futhi ke i-EFF kwi-Operation Dudula ithola abantu abangayisabi, ngoba la amanye ama-political party mayiqala lento zayo ayayibuka nje, kodwa i-Operation Dudula inesikhathi sokuyi-entertain i-EFF. Ngiyacabanga ukuthi nayo isitholi intuba yokuthi ibe popular, kanti ibivele popular vele ngoba abantu ba frustrated ngenxa yendaba yama illegal immigrants. So ngizokucaphunela ivideo kaZandile Dabula uzwe ukuthi yena uthini, bese siqhubeka nalo daba. Kodwa siyakhumbula ukuthi uze wakhuluma nabezindaba lo bekhulumela i-EFF esho ukuthi bavulile icase Alexandra, enye icase angazi bayivule kuphi eSoweto, kodwa bevulela i-Operation Dudula emveni kokuba kunowesifazane othi abaclaim ukuthi wajikiswa i-Operation Dudula, then ingane yakhe le ayihambisa eclinic yashona, ngakho bebeyovula icase yemurder. Ngicela ke uzwe la. Greetings to you, greetings to the viewers of EWN, social media spaces and so forth. We are here to open a case against Dudula Operation and its leader, Zandile Dabula, following the untimely death of a 1-year-old child by the name of Praise Banda. May his soul rest in peace. So Dudula has been running some vigilante operation, particularly in the greater parts of Johannesburg, of barring people from getting necessary access to the public healthcare facilities. They've taken it upon their responsibility to stop those that they refer to as undocumented citizens of this country from having access. The reason why we say citizens of this country is because everyone, in accordance to them, who does not come to these facilities without some form of identification is perceived to be of illegal immigration. You know, so they are taking us back to an era where we had fought off apartheid and the Dompas laws. To now reconstitute it, where South Africans must now walk around with identifications just to prove that indeed they are South Africans. But be that as it may, you know, everyone who is in South Africa, at least in accordance to the Constitutional Court Order of 2017, is eligible to public health care, you know, regardless of the conditions or the questionability of your existence within the borders of South Africa. This is made obviously in protection not only of a particular individual's human health care, but also for the greater parts of society. You'd understand that if someone would have to be suffering from malaria, as an example, and they are not given the necessary health care in South Africa, it can easily spread to multitudes and multitudes of members of society. Le video le ngikufakele yona ngeviki eliphelile ngoba balivula icala ngeSaturday. Ngiyakhumbula ukuthi ivideo ngayenza Sunday, lapho bebe njengobuzwa nje bangaphandle kwase police station bayovula icala, futhi bathi bebezovula icala futhi basebeqedile ukulivula icala. Ngitheke ngaphambi ngifakele le video kaZandile Dabula, angiqale ngikufakele ivideo ye-EFF ukukukhumbuza ukuthi konje babethena be-EFF. Asike sicaphune uZandile sizwe ukuthi yena uthini. South Africans, Zandile Dabula here, the president of Operation Dudula. Today is the 27th of September 2025 and the time is 18:43. So today I'm here at Alexandra Police Station. Now this comes after EFF members have claimed to have opened a case of murder against myself.
Now, that is not true. There is no case of murder opened against myself because they had to be turned away. It can only be the state that can open a case of murder. Now, with that all being said, we had made sure that we have to deal with the people that defame us on social media platforms, even on mainstream media. So we have a case number. We'll share it with you, but the truth is revealing itself. Now you know, South Africans, who is for you and who is for South Africa, for foreigners. Now, Operation Dudula will always put South Africans first. Whether you take us to prison, whether you keep decampaigning ourselves, but we will continue to put you first. Commander's morning. Njengoba umuzwa kuZandile esho ukuthi nabo sebevulele i-EFF case ngenxa yokuthi labantu laba bahudulele igama labo phansi njengoba they were defaming babakhulume kabi ku social media na ku mainstream media njengabantu ababeyimbangela yokushona kwale yangane kade besho ukuthi ngenxa yeDudula. So nabo ke bathatha igxathu lokuvulela i-EFF case. And bathi ke lokhu bakwenza ngoba bafuna abantu base South Africa babone ukuthi kahle kahle hobani abamele abantu base South Africa, hobani abamele abantu abangama immigrants, ama illegal immigrants. Ngoba bathi bona is Operation Dudula abantu abazoba priority kubo noma abantu abayi priority kubo abantu base South Africa. Weke uzoba ijudge la lokho mina ngeke ngisho lutho. Akugcinanga lapho uDr Mgcini Mtshwako oyi MMC we public safety la eJohannesburg naye bam-accusile ukuthi usebenzisa ama-resources estate ukuze avikele ama-illegal immigrants. Bakusho lokho emveni kokuba ekhiphe nanka amaphoyisa njengoba wabona ku-screen sakhe eJMPD ukuthi awayogada emaklinikhi ehlukahlukeneyo agade ukuthi Operation Dudula ize ingavimbi. Kusho ukuthi la maphoyisa agade aphumela ayogada ama members Operation Dudula ukuthi angabavimba abantu abangama illegal immigrants ukuze bangangeni kuma public clinic. Kanti enye into esikhona akusebona ama members Operation Dudula kuphela abavimba abantu ukuthi bangangeni kuma public clinic. Ngisho nama members omphakathi asejoin Operation Dudula ngoba nawo aseyavimba ngokwawo kungesi Operation Dudula kuphela. Ngisho ama-member omphakathi asethatha igxathu lokuthi athi cha izwe lethu leli siyalivikela. U-MMC waka health ubekhuluma nabanye ama-members omphakathi ngapha eTshwane nabo bebengafune kuzwa lutho. Ivideo enginayo ke ayiphelele, ngizokucaphunela nje le video enginayo kodwa ayiphelele. Ikhona ivideo engiyibonile ephelele manje ngithi ngiyayibhekisa ingidukele. Lapho ke bebengafune kuzwa bebethi nje bona bakhathele. And MMC lengikhuluma ngaye uyimember iEFF. Yazi uma ngibuka lesithombe ngibuka lezithombe ngifunda lolu daba lika Gcini Mtshwako ngeke ngacabanga ukuthi hey indawo esihlala kuzo zinobungozi, abantu babanjwa inkonzi, ubugebengu budlangile. Bebengeke labantu bakhipha amaphoyisa ukuthi awaqaphi indawo lezi esihlala kuzo kuphela kuze abantu babe safe. Ushude ngeke khishwe la maphoyisa ukuthi hambani nolekelela ngapha eWestern Cape ngoba kuyadutshulwana ukuze abantu babe safe, abantu bekwazi ukuhamba, abaye emsebenzini abaphuma kusemnyama bakwazi ukuvikeleka, ababuye emsebenzini ababuya sekumnyama bekwazi ukuvikeleka, abantu bekwazi bebengeke bakhipha amaphoyisa. Kodwa uma kuthiwa funeka kuvikelwe abantu abangama illegal immigrants kukhishwa amaphoyisa ukuthi awayoqapha, akuwenza umqondo kimi. Angisho ukuthini iEFF ngiyayisupport impela, aminamapolicies amahle kodwa kule senzo nje sika MMC esingishiya nemibuzo eminingi. Abantu bayafa nsuku zonke, abantu babanjwa inkunzi nsuku zonke. Ushuthi futhi indaba ezikhulu ezithinta icrime size reporter kule channel. Ushuthi angeke bakwazi ukukhipha amaphoyisa ukuthi hambani yoqapha lapha emakhoneni ukuze abantu mabebuye emsebenzini badlule bazi ukuthi ku safe, ngeke babanjwe inkunzi, ngeke abantu bedutshulwe ukuze abantu bazizwe bephephile. Hayi angingasho lutho, ngicela ukucaphunela nansi ivideo ka MMC.
We are blacks, not a foreigner. Mara freedom ya ma foreigner to dalla ka mo yona ri nyake. Ra hana ri community. We are going to start now. Start so mama, so you must tell me your frustrations. Here in the city of Tshwane. So clinic here, that is part of my oversight. Yeah. So don't tell me about political parties. So with the mandate. Nna ke na noti ke mo South Africa strata se ke a se patalla le nna ke dula mo ke ratang teng gore ke dule mo ke etsa se ke se batlang ke na le ID le nna ya o dula mo a ke re wena o laola ka hare nna ke laola ka ntle mo ha ke ra go batle mo motho tsamaye o tsamaye o nya ke nna a ke re o nya ke nna a ke o mo ndo mo ha ke jwa tsa motho ke re ha o wena wa South Africa tsamaye mo ke ha bo rona mo ha re tlo nkwa ka mgo ke re nkwang ka hona so ke nya ka unthushe ne this is your country there I agree ke le fasela le so re lona re le ba because number one, and clinic is a very sensitive health premises, right? Illegal foreigners that are here in South Africa that are not documented, they are not supposed to be here. They will interpret for you because I'm not addressing only you. So let me go again. The people that are here illegally, they were not supposed to be here in the first place. All of us, we agree. Second to that, Lena, really, stop medication. You are not dealing, you are not even solving half the solutions that are facing our people. So liaba stop gore ba tsene ka rakli di dula le bona in the townships bana ba lena ba ya le bona crutch. We have a measles outbreak, we have diseases that are contagious. Adina nationality adiri wena o tswa South Africa, o tswa Zimbabwe, you are from Ghana or anywhere in the continent. Boleti abona face, boleti abona facial recognition, but ba di dula le bona mo community le phela le bona. So I'm not speaking about you. You are very envious and old person. So now I'm not speaking about you. Baba did you address a fit? Di dula le bona mo community. Ke party yale ke party ya society angere le ba fa ditene le ba fa mikhukhu ba rile ba dula le lena in the very same communities that you guys, your children are staying at, ba dula le bona. So very tla go healthcare before ke dila hore ba krile bya ditene tse very tla in a healthcare facility bana ba lena ba ya crèche, they are sitting with close to 500 people in a crèche. Healthcare facility. The very same disease that you are stopping us to treat here in this facility. Lona ke umphakathi waseTshwane uyawubonta ufune kuzwa mshini uthi usazama ukuchaza MMC bathi hey ngama tax obani uyabona manje akusesi operation Dudula kuphela ngisho amalungu omphakathi asethatha igxathu lokuthi awavimbe manje emaclinic amalunga nje omphakathi. Inkinga manje akusesiyo operation Dudula kodwa amalunga omphakathi and lento uzuyibona ukuthi frustration kubantu kuvela ama organization anjengo March and March abantu bawasupporta ngoba vele lento lena abahambelani nayo bebeswele nje ukuthi bangayilwa kanjani. Uyabona manje sekusuke ngisho amalungu omphakathi. So uma ngase kwenzeke lesigameko esenzekile kulomfana oshonile
ukuthi athi bayafika abazali bakhe bethi bamuse eklinikhi bathola ukuthi kuvinjiwe, angeke ukuthi operation Dudula, ngoba ngisho amalungu omphakathi asethatha igxathu lokuthi ethi cha manje sekusezandleni zethu ukuthi asivikele ama-facilities lawa abhilonga ku-state, ngoba ekugcineni kosuku yonke into elapha ikhokhwa ngemali abakhokhi bentela. And enye into abakhale ngayo kule video mayiqhubeka ukuthi bethi iyaphela i-medication, kodwa uma ngathiwa labantu abangenanga besizoyithola mhlawumbe i-medication. So u-MMC lo ubethwele kanzima ngempela. Ngiyacela ukuza ukuphawula kwakho la ku-comment section ukuthi wena kulolu daba ubona kanjani, yini engafuneka yenzeke. Siyazi ukuthi abantu aba-responsible for ama-illegal immigration nje iyonke i-Home Affairs, i-department okuyiyona responsible i-Home Affairs. So yini oyibona wena ethi ngaba ngcono, ngoba into engiyibukayo kuzosuka impi la eSouth Africa, ngoba njengoba umphakathi usuqala wenza kanje izophuma esandleni. Bekungcono kwazi ukuthi operation Dudula, kodwa manje mase sekungenela amalungu omphakathi izophuma esandleni lena. So isombululo salana ngokwakho ukucabanga ukuthi nakwenzeke njani. Bakhona ke abantu abadomo nje ngokudala sabo badomo, futhi uyambona umuntu wakhona noma ungamusa esikoleni abe namajazi, ubudomo ngeke buze bumshiye. Umuntu efuneka simsole la noma simblame uMinister wako-Home Affairs. Ngeke siblame uRamaphosa ngendaba yako-Home Affairs noma uformer president ngendaba yako-Home Affairs. Angeke sikwenze lokho. Abantu efuna sikhulume ngabo Dr. Aaron Motsoeneng abake baphatha i-Home Affairs, nabo ke abantu efuneka sibasole. So ngikusho lokho ngoba bakhona abantu esengibabonile ukuthi lo muntu uDom noma angafundi uzoba isidomo esifundile. So ngifuna nje ukuthi sike sixoxe le ndaba ukuthi yini engenzeka ukuze lento, ngoba mawuyibuka makwenzeka kanje izophuma esandleni ekisalawuleka. Uma amalungu omphakathi esethathele ligxathu eselithathwa abantu baseTshwane izosabalala izwe lonke, bese kuthiwa kunezinophobia eSouth Africa, kuhlaselwa abantu abathize. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ungasupporta ngokujoin i-membership, ungasupporta ngokusidonate noma ngamalini, ikhona i-account kwi-comment ephiniwe. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.